Step. Manje lamashito mefika qeda charge amafoni siyanyamalala. Qeda kuphuma nje ethi uzobheka amafoni asekho amafoni. Kodwa ibona ngene. Wakhuluma nawo. Nababuza baphika. Namanje ngisakubuza bafo amafoni. Okay bafo kuyezwa ukuthi njengoba sila nje size ngani. Size ngestory samafoni ubafo ukahle kahle uhamba ngestory sihamba naye size kuwe sofuna uchaze kwenzakalani. Lalela mfethu sikenzani limi. Sinenzani limi. Wena ngichazele ukuthi kwenzakalani ngosuku nini kubo. Ngiyakhumbula sifika kubo kodwa akukho esihamba nabo brother. Cha chaza ke amafoni awuzange wabona. Ngathi Baf lalela mfethu. Bafunisa wenze into engasile mfethu. Ngicela ukuthi ulalele la. Yabo njengoba sisakhuluma kahle. Sikhuluma kahle ngoba angifuni uphume kabi ngathi yabo. Kuthiwa sesihlala ngawo. Mina ngifuna ukuthi ukukhulume into okuyiyona. Amafoni thami ufika kubo awuzange wabone na. Yebo noma cha. brother ukufika kubo ngabona nje wena ungasenza kancane. Bafuna relax abafosela phansi. Amafoni awuzange wabona. ngathi ngibona ngempela. Manje ke imali. Kodwa kubo kahle kahle mina ngagcina ngolesithathu. Uhlanu bengingekho. Emfethu. Ngicela ngikhona. Emfethu musu kungenza isilenge. Angithi lo mfethu uthi wena nani kubo noba uthuli ne-out yakho. Yebo unganisi phela. Neke nani kubo nje ninonke naye. Nathi senihamba kwalahleka amafoni. Fona lahleka kanjani amafoni? Makuphuma namafoni seyanyamalala madodana. Sheni ngifuna ifoni amafoni nawo. Bro amigo Imali. Ngicela isikhathi. ngagcina ngolesithathu Abona nabathi. Uyayidonsisa le nto yabo. Uyayidonsisa mina ngifuni siyidonsisa le nto ngifuna wenze into ngehlelo. Sitha ukhipha lamafoni okanye yenze indlela yami. Lalela mfethu yazeni angifuni size senze into engamele siyenze. Wena ringa ubapho ukuthi kwenzakalani ngamafoni yabo. Lo muntu umfethu angithi uyangichazela ukuthi even if negawuda le niyashaya kubo yonke into niyaphila kubo kahle kahle. Bazi yona Angithi pho manje nisinyelelana isihlahla enibuye nithamele kusona umthunzi. mina ngicabanga ukuthi mhlambe ibona nakho ke bafo ima ke mfethu. Umfethu angithi uyachaza ukuthi kwanede kwahamba namafoni anyamalala. Futhi babona late ukuthi amafoni awasekho echarging. Mhlawumbe abonanga kahle ngoba mina ngolesihlanu phela ngifika nje mina ngagcina bangabona kahle bafo chaza ukuthi wena uma akaboni kahle lento cha sengisho ukuthi njengoba sibaningi samajita kusiyalifika mhlawumbe ngapha ngonyaka abantu abangijwayele ukufika mhlawumbe wayetshela ukuthi ngibona ngeke ngiyenze abantu abangenayo endlini yami mina nothini ngoba bangani babo shoba manje ke sekulahle amafoni ngoba ngingeneni mina kanjani nawo futhi uyaphika mina bafuna kahle ungenza isilimo ngicela ngiphole mina wona ngeze chance ngiyenzele mina yazi ungana ngiyenze lento nawo kwenzile nje baba angizange ngibuka phela Imako kuwenzani? ngagcina ngolesithathu mina buka umngani wami lo ngimtshontshelwe nawo kwenzile Imake wawenzani ke? Awuchaze wawenzani? kahle amabrazo umlindi umuntu wasekahle mhlambe engathi uyena ngoba uyena owaya ngolesihlanu mina ngangini Mfethu musu kusijwayela kabi wena. Angithi kuthiwa wena nani nobabili nalomunye umfethu. chaza kodwa mina ngizange nje wena bafa mawubona thina lo ubona because wena ekhaya uma ulambile already liyakwazi ukuphakela uyakwazi nje ukwenza yonke into manje yini sekuyenza ngizonthemba kanjani futhi ngisontshelana kanjani mina mfethu nawo kwenzile nje bafa ubuza mina futhi sekhaya mfethu Ko manje ntshontshelani? angizange Okay imake mfethu nangithi akazange ntshontshe.
Mfethu lalela la mina ngiyakuzwa laba mfethu mhlambe khona la bengakunderstand ikhona. Uthi wena uzange wena. Angizange. Ubani inkontontsheni? Angithi uthi wena. Angithi nani babe? Wena uthe awuzange wena untshontsha. Angithi? Futhi lo muntu yena untshontsha. Kahle nomalume nje ngathini mase ngoba kahle kuba umfethu sekhaya. Ulindo umngani wami. Ngeke ngivele ngikhulume noma kanjani. Bengizocela mina ukuyichaza indaba njengoba injalo. Mina ngicela umfethu ungangizwa kabi. Mina ngizange ngisasibuso kwakho noma kimi. Kodwa mfethu bengicela ukuchazela wona bafu umngani wami uyazi mfethu. Ngeke ngize ngiphoxe ngize ngiphoxe umndeni wakho. Ngangihamba noLindo ngolesihlanu okulihlanu kuba ikundani yini. Awumeke pho manje ubuphikelana uthi wena ngolesithathu waya ngolesithathu azabuye ngolesihlanu. Wena uthe Friday wawungena awuyami nje. Ngicela ngolesithathu. Manje usuthi Friday waya nomlindosi kubo kakhulu. Kahle ke kumele sikhole. Asa understand. Awu kodwa uqhubeka uchaze. Ngemali bafethu ngithatha kancane. Mfethu asibi la ngithi. Futhi ngithatha kancane. Yini esingakwenzelanga wena ekhaya bafu? Kanti mfethu bengakaze ngithengele yini igadi. Uhleze ithenga. Pho manje nenziwa yini kahle siyayithenga. No. Kwenziwa yini ke manje ukuthi nimdalele lapha kubo? Kwaba yiphutha manje ngeke ngiqamba. Pho wena awusamtuthi ngane ke awushakho uyibize eceleni. Lalela awuthi yami kwenzeke kanje. La nangu umuntu oshayile. Manje senze njani ke? Kwenzeke iphutha. Awusukume mfethu sihambeni sochecka lo mthako ukuthi akekho yini lapha endlini yakhe. Ngimgcine ethu eMaritzburg. Asambe mfethu ungasabi ngena umlandele. Lo, ho, mbambe loyo uhambe naye. Ngena naye lapha. Akekho. Okay, bhekelana ma-odropini. Phela laba bayitshela balayithini phela imkhukhu lo mhlawumbe usibone esingcoza wena. Hlala la phansi. Weba, angithi yabona into eyenzakalayo la. Asimtholi lo mfethu wala. Angithi wena othe umfethu wala uyena othathi okay. Mfethu, umfethu wala uyena ngithi othathi into zakho. Okay. Wena ke ikuphi la ukubonayo mhlambe esingakuthatha mhlambe ukuzokujabulisa kwa wena nawe. Hayi yiloko oqala baba ayithe insangu yakhe ngangeyithatha. Insangu le? Insangu yebo. Awulethe la ngibo. Insangu le? Mama Hayibo lo muntu bele simbophe phela makuthi insangu le. Siqaphele. Kodwa bafuyazi nami. Insangu le? Kodwa bafuyazi. Letha la beka la beka. Angazi. Qala uma ungangithola efoni kokwenzakalana. Mina ngithi ama-SIM card mina ngiyashintsha. Uyangazi ukuthi ama-SIM card wangabuyela ngani ke kumele Washintshe mawusushintshe ama-SIM card wangantshela ngobani why kulibela ushintshe ama-SIM card ube wazi ukuthi wahamba nengane yakho. yabona sisami lana qala mfethu cela ukubuza leyo camera leyana iyenzani. uhlelo lolu wena mfethu yabo masuhlelo sihamba necamera Wena usulanda iy'nhlelo angibeni akuthola ngithi ngingakho ngibiza iy'nhlelo ukuze izokwazi ukuthi zingisize ingane yami ufike kanjani la kwangithola kuyalocate manje angitholile wena ngitholile ngihlala eThekwini mina ingane yami iphi ngicela ingane yami iphi wenzani ngengane yami mama sitalela ngingane yami wenzani angiphendulekanga mina awukazi la ungiphendula ngiyacela ukuthi mina lalela lalela cela ungilalele anginandaba nogula wakho mina ngicela ingane yami ngithona kade bengina ngihlangana nawe ingane yami ngicela yona iphi uyabona uma nginyuka lento leyo la ke ngingafakathi ngizobani kuphi ke lo 1 kwenzakalani ngalo 1 wona yonke phela bengathola senze sikhuluma la mina ayikho into engisayila esanesense osayikhulumile mina ngicela ingane yami bandla
ukuyibona ngiyithela awungangikhumbuzi lutho manje ngiyazi usahluka ngifuna ukukhumbuza avela ngisadinga empilweni yami vele awuvele ukula nje kumande mhlawumbe lezi zinto ozenza vele angikwazi nanokuthi ngibona phela undlalile le ngathi asidlulenike lapho ngicela wangishiya ngi-right angithi angikwazi noma u-right noma mina ngibona mina ukuthi ngi-right angazi uyakhumbula ukuthi ngitshela ukuthi mina ekupheleni kwenyanga ngizoshawa amatoho engiwenzayo ingane emva kwesikhathi esingakanani emva kwesikhathi esingakanani emva kwesikhathi esingakanani emva kwesikhathi esingakanani wethu yazi ngithuli manje mawubuka usalalele lembudane ekhulumayo ibudane ngifuna ukubuza yena mina mawubuka wena njengamanje ngisebenza angikwazi phela kade vele ngagcina ukukhuluma nawe ingane yami yona iphi ingane yonke engiyifuna ingane yami ngayibona ukuthi ezandleni zakho ayikho safe iphi okay imali wena wayisusa ingane kumzali wayifaka kwezinye izandla wena ubona ukuthi zi-safe zidlula umzali okay kwawena nawe azikho imafethu ukulalela angithi nabazali nobabili wenziwa yini wena ukuthi uthathe i-decision yakho wedwa umphuca ingane ungamtsheli nokuthi ingane iyaphi uthatha ingane uthatha ingane ubaleke nengane angakaze ngishintshe phela ubugebengu lobo obenzayo ukuhlawula zenhlawula ukusho ukuthini ukuthi uhlawula chaza ukuthi ungangitsheli phela wena wayithatha ingane la yayizovakasha nokuthi sayizovakasha imali lalela